Njani? Awuyaphila kakhulu sami. Ngisho sami angikucelele la endaweni injabulo. Yabona baba kusho yona kusho. Uyayibonela phela nawe uneqiniso. Thana sami ngilana-ke. Sekufika isikhathi manje sokuthi ngihambe ngiyokwethula lapha kwabanye omama bakhona egqibini. Thana sami kunjalo phela. Ngathi uyakhakamela nje manje. No, thana sami khumbula ukuthi ngakuthembisa ukuthi nawe ngizokuthatha nawe ube munye womama baba bazokwazi ukusiza ekhaya babheke ikhaya Manje sithatha sama-60 yakona abavumelani nesimo sokushintsha ukuzomisa kanjani nakwazi ukuzonda abanye abafana. khululeka sithando sami. Mina engizoba ngidrayiva bazozwa mina ubaba walapha wena okwakho nje